Baba mshumayeli wenkosi. Ngiqale ngibuza umbuzo nisivakashe nalo nje inabashe eKapa mshumayeli. Sagcina nje hawu nibuya nini nizoletha lo moya sike sibone nje inabashe kuthiwa kune visit yenabashe eseKapa. Indabenkulu. Angibingelele kwindaba enkulu. Amen. Cha, eKapa sizobuya ngoba kukho la singafiki khona. Amen. Basihamba ngomsebenzi wonyazi. Amen. Sizofika nje uNkulunkulu uyolihlela usuku lwakhe. Amen ngoba phela nendaba enkulu sithi uShembe indaba enkulu, uShembe uyindaba enkulu. Unyazi luyindaba enkulu, uShembe uyindaba enkulu. Siye sithi nendaba enkulu ibifikile izosibona ngoJuly. Kodwa manje inabashiphi ngoba phela kumele kubiye efike lamazolo. Ningcono bindaba enkulu isanda kufika izonibona. Amen. Kodwa yena enabasha ifike phela. Izofika ba. Amen. Amen. Asike sibuyekekeke la sikuJuly noma uJuly usanda kuvalwa inkosi uNyazi izolo. Ithi nje reflection yakho wayethe uShembe ehlike entabeni inhlangakazi kwathiwa bheke ulwandle wathi mebheke ulwandle kwathi ubona iy'hlabathi zolwandle kwathiwa cha akusiza iy'hlabathi zolwandle laba abantu bakho baba ikhona leyo nto ebuhleni i-reflection yakho ukuthi uShembe uyawakhuluma yini amanga. Ebuhleni kufakazisa isiprofetho sikababa mkhulu. Ubuhleni buyi-reflection zazo zonke iy'profetho zikababa mkhulu. Ngoba le nto esiyibonayo la ebuhleni lobu buningi babantu besuka amagumbi amane omhlaba wakhuluma ngaye esakhwele yedwa entabeni endala inhlangakazi ekhuluma noNkulunkulu ekade emnika isidlo wayesethi phenduka ubuko lwandle wathi ubukani wathi ngibona iy'hlabathi zolwandle wathi abakho abantwana bayoba ngangey'hlabathi zolwandle manje mayehleli ubaba mkhulu ezulwini la ehleli khona mayebuka ebuhleni uthi naba labantwana engathenjiswa uNkulunkulu mhlaye ngishiyisa abami engangibazala ngenyama kanotata bathakatha lezi zihlabathi ey'gcwele kulo muzi oyingcwele wasebuhleni ziyi-reflection yendaba enkulu. Amen, amen. Manje mshumayeli uthinta indaba enkulu ukuthi ubaba mkhulu wayetshelwa uNkulunkulu. Siyasizwa amaNazaretha ethi uShembe uNkulunkulu. Awuyilinkeke lapho singadideki sabantwana ngoba sazi unyazi uNkulunkulu. Manje uma usuthi wayetshelwe uNkulunkulu uthinta indaba enkulu ezosidida kodwa sifisa uyilamuleke mshumayeli. Hayi ningadideki. Yeah. Phela ngesikhathi uNkulunkulu emnikeza isidlo ubaba mkhulu zandla zakhe. Yeah. Wayethi lokhu kuwubufakazi ukuthi mina uNkulunkulu senguwe. Nawe usukimi. Wayeseqala waba uNkulunkulu kaShembe. Uthi ngiyanyuka ngumfo kaNhliziyo ngehla senguyise wezizwe zonke. EsewuNkulunkulu wamaNazaretha njengoba uNkulunkulu. Ah lisebenzi kodwa before sambe sekusuka kubaba mkhulu bazothi oh baba mkhulu owadla isidlo pho unyazi ke kanjani lo. No, phela ngesikhathi ubaba mkhulu eseseyinsukwini zakhe ethandaza wathi vusa omunye endlini yakhe omnika inhliziyo efanayo umhole umphathe umoya inyama yami ikhathele izolala ethuneni kodwa umoya Uzawuvuka wembatha inyama. Uzovuka wembatha inyama. Kwaphakade bengizelwe nanini ngiyakuba khona. Njengoba esakhona ke okunyazi yiwo lo moya. Hayi isenethi hayi mshumayeli sesiyobe sihlela usuku kahle kodwa nje i-reflection in maybe few words. What do you say about lo July lo? Uthini nje ngalo July sesiphuma? Unyazi bengilibona lizula umuzi wonke lixosha amadimoni lizula up and down liyibambele lo July. Uthini nje ngalo July lo? Indaba kaJuly iyinkinga ngoba last year besithi uJuly mkhulu kodwa this year sithi naye inhlekelele kodwa umnikazi webandla elokhu eshile ethi kuza abaningi ethi izanini nazizwe lonke nazizwe lonke into oyibona la ubuningi obula kuyi-reflection yamazwi wakhe esiprofethi sakhe ngoba kulo July kulokhu kuqalile kuyabhabhadiswa abantu aba-more than 2,000 thousands and thousands. Wonke amasonto kubhabhadiswa aba-new members of the church abangena esontweni njengoba ethi kuza abaningi. Kusho likhula exponentially alisalami ngelinye livele lithi nje le. Lokukhula akumejeki akukho ngisho i-mathematician engakho i-equation yokumeja. Ngisho ngakumeja scientific enye into nje le. Nenkosi uNyazi ithi siye eCairo la siyakhona kusho ukuthi i-Afrika kusiyo uNkulunkulu wase-South Africa lo. uNkulunkulu wase-Afrika washo wathi i-Afrika vuka uzokhela isibani. Mshumayeli ngikukhonzile manje ukuthi ngesiqede mase siqalile. Soqedela ngelinye. Siyabonga kodwa indaba enkulu. Siyabonga. Indabenkulu. Ndabenkulu. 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 Ndabenkulu.